Hey, kuyaphileka. Hayi no, akencenge. Ngizoxwayisa la. Uma ungasiye wase-South Africa, uzazi ukuthi awusiye wase-South Africa. Angikhathali ukuthi ungowakuliphi izwe, kodwa uma uzazi ukuthi awusiye wase-South Africa, ngiyacela ngane zakwethu, pack your bag and go. Pack your bag and go. Especially enihlala emalokishini. Okay, ngizokwenza nje izinto ozoyibona and zizothusa mase zenzeka. Yabona leli butho ohlezi ulibona kwi-March and March. Lela butho eli-discipline kakhulu. Mhlampe ake ngithi kwaZulu kuhlukene abantu abathathu meningazi. Ngizobala nje uZulu, angizami ukuthi ngikhiphe abanye abafowethu kwamanye ama-tribes, but ngizobala uZulu. Kukhona abantu abazincitha buchopho, kube khona abantu abakwazi ukukhuluma, bese kuba khona abantu abangakwazi ukukhuluma, la sibabiza ukuthi ama-slaughter. Abakhulumi bona, bezwa kuphela ngevoice ukuthi ayikhali. Bahlukene bathatha abantu kwaZulu, ngizoyiphinda lento. Khona abantu abazincitha buchopho, injuli. Kube khona abantu abakwazi ukukhuluma, abakwazi ukubeka into. Bese kuba khona abantu ekuthiwa ama-slaughter, abakhuluma baziza incitha buchopho. Abanaso isikhathi sokukhuluma, abanaso isikhathi sokulokhu benxenxa benza umsebenzi. Bathatha abantu abahlukene kaZulu. All bangama warriors kodwa kuhlukene ngezigaba zabo. Leli qembu lihlezi nilibona limasha, it's a 20%. Yilabe esithi abakwazi ukukhuluma. Kodwa mase kuhluleke laba abakwazi ukukhuluma, suke sekonakele. Njengoba kukhona abantu abakwazi ukukhuluma bethi hambani, kunaleli butho lokugcina ekuthiwa ama-slaughter. Yabona mina engihlala emalokishini, engihlala emalokishini noma kuthiwa yiliphi ilokishi ohlala kulona, ungayitsheli ukuthi umastende wakho uzokuvikela, ungayitsheli lowo muntu ohlala kuyena ukuthi uzokuvikela. Kuzoshuba ingane zakwethu, angifuni ukwazi ukuthi kuzokwenzakalani kodwa kuzoshuba. Uyabona amaphara agcwele la, aseyazi ukuthi kuzokwenzakalani ngeyi-30. Imagine umuntu wamdlisa ama-drugs, akubone usakhona kodwa sekuthiwa hamba wena. Ngiyacela ngane zakwethu, niyalazi ilokishi, niyabazi olokishi. Angifuni ukukhuluma kakhulu kodwa ama-slaughter akwaZulu eyi ayasenza isihluku. So ungagcini wena usekwenzeka ngenye indlela kuwena kanti ububuka sikhuluma sisho, ububuka sikhuluma sisho, akudlala uma kuthiwa hambani. Ngiyabonga.